umuntu okungadubuleki ukona. Hayi ukuthi umuntu uzokukhomba ngesibhamu mhlawumbe inhlamvu ifike ikushaye bese wela phansi, akusikho kanjalo. Yabo lento mayikhandwa lena iyalokhu ungeke. Mawuyikhanda nje uyayikhanda ngendlela oyikhanda ngakhona, kodwa mawusumfake emzimbeni umuntu ngendlela yakhona. So lo muntu lo mabezomdubule ngibekise njengami ngoba ngihleli la. Umuntu mayengena lapha eminyango ezongidubula, mhlawumbe angangibona la ashaya la eceleni bese kuthiwa bamgejile bemvalele endlini. Usuke ebona emehlweni akhe yena umuntu engapha kanti wena ungapha. Izilwane osuke izisetshenzisiwe lapha. Futhi ke nazo ihamba iphele. Abanye bakunika noma 5. Futhi wena mabekudubula abantu amahlandle mhlawumbe bakuhlasele namuhla kuhlasele kusasa kuze kube elinye ilanga. Okwesi-6 bakushaya, okwesi-6 ayiseka ngithi. Sifeza wonke nazo. Kuyenzeka futhi bakushaye lezilwane zikhona ziphelele ingakaphazamiseki. Kiyo entabeni esigangeni la kuyombiwa khona imigodi, kufaka izithombe zakho, kubizwa ogogo bakho, kubizwa idlozi lakho ukuthi hey anisithathele yena impela siyanicela. Bese inyanga yabuya ihlala phansi lapho. Ithi inyanga mase iqedile ithi nimshaye ngesonto. Noma ngomsombuluko. Lenyanga sizoba busy nawe sizenzile izinto ezinye izophazamisa lezi zinto. Ngesikhathi kukhipha la ekhaya ithi wena hamba edrobheni lokuthi uyalala uyahlala ithi lento hamba edrobheni. Uzule nje ulula inyawo. Usuyaphuma ke isibhamu sakho uzosishiya futhi ngalelo langa. Bakuthola ungasiphethe. Uyaphuma mawuthi uyaphuma mhlambe ngalo 11 bakugadile ngithi bazomela noma ekudini bakubona ukuthi oh nangephuma. Mazi 11 noma 12 bayakushaya exactly leso sikhathi. Ngoba leyo nyanga isuke yenzani isikhathi esuke ibize ngaso izilwane idonsi izilwane lezi izemzimbeni ku. So iminute elilodwa kumele lisebenze. Kwathi u1 past noma 2 past 11 inyanga isiyayekela zonke lezi zinto. Lezilwane seziyabuyela ziyokugada wena uzubulewe usifoni. Dokotela. Kuhle ukubona again after isikhathi eside kangaka since senza i-part 1 yethu wanyamalala. Hayi kuhle nakimi ngiyabonga nje ukuphinde ngi-inviteke. Yes. Cha lokhu kuyagcina nakule ya part 1 impela nje kodwa nje asibonga bona ukuthi amadlozi asasigcinile nomveli nqange sizaphile nje. Yes. Yazi mangicheka lama DM engiwathola kone. So normally sine number ye WhatsApp link ethi kuyisho manje lapha ukuthi mawufuna ini. So abantu banokutexta nje nababona these videos. So one of the videos omunye ngitshela ukuthi yazi nini ngifuna ukugila nje ubaby mama wami nje ngimgile phansi nje ngikhathele uya akafuna ukuthi ngivune ingane zami. So ngilahisa lele ukuthi imagine if wena uthola ama messages anjani like people bafuna vele ukugilana abantu ne kunjalo impela. Hayi bayakwenza. Bayakwenza yabona nje kakhulukazi amacala abantu abahlukunyezwe abafazi maningi so manje mawuthatha isibhamu wenza izinto uvela uzoboshwa kuphambene nomthetho. Yes. So manje indlela elula yiyo leyo ukuthi umuntu afike edumbe noma ngabe ukuba gibela edumbe kwenziwe izinto zenzeka ngoba ziyenzeka zona impela. Hayi umuntu siyaliphendula abe idlozi impela ngale ndlela osho ngayo. Umama wengane ibabhlunguke ngoba okomama wengane ubaba usuke efisa ukuyibona. Angishaya ilungelo lokuthi abone ingane yakhe. So kunanoma ubani nakimi ngaba abhlungu ngize ngicabanga ukuthi hayi ake ngizame inqumo ezikanje. Hey, and lapho ubona khona ukuthi yazini even emindenini like abantu bafuna ukugilana, umuntu uthi ngifuna ukugila ubhuti wami. Yazi ngikhathele, angisafuni next ngikhathele. So abantu bakhathele like ukuphila nezitha zawo nje ukusibona every day siloku sitanasa lapha. Kunjalo impela ibhlungu yona lento mawuzovuka uphathwe kabi umuntu kabhlungu futhi kabhlungu. Kukhona lokho esikubekezelelayo ke thina. Kodwa abanye abantu abakhona ukubekezela ngoba inhliziyo ayifanani. Yes. So zingafanani nenqumo futhi
bayashesha ukuyithatha. So even nomndeni kungagcina kukhona la ugcina uthi wena khona hayi angenze noma yini. Ngoba indlela esukuhlukumezeke ngayo singakupholisa thina sithi hayi qinisela indoda iyaqinisela. Kanti asazi wena mawulala ukuthi kuba njani enhlizweni yakho. Futhi asazi ukuthi labantu bakuhlukumeze kusukela kuphi owaziyo okunye ungakutsheli thina okunye uyithulela uzama ukudlulisa. So kanjalo mina ngeke ngithi vele ungenza noma yini lapho vele akukho kunye. hayi no kunzima manje ile mpilo leyinzima. Hayi nzima yona. Namhlanje siqale izithwalo ne. Siyaqhubeka ngizithwalo ano sikhulume kaningi ngaze ngiyithwalo so namhlanje siyaqhubeka ngazo. Ke sithobe ngalesi sithwalo emkhulu lesi so seflower. Sithole sinjani bethi isithwalo seflower? Isithwalo seflower asitholakali kahle nje. Ukusuka kwazo asisuki la eMzansi. So isithwalo seflower ukusuka kwazo sisuka endaweni yase ngabekisa amazwe amathathu. Yes. Lokuqala iZimbabwe. Nalezo sithwalo seflower. Kuyoba iBenin. Kubuye kube khona le eBenin khona indawo bathi Haiti. So ilezo ndawo engizazazi ezinalezo sithwalo. So lesithwalo lesi uyathwala ngaso ikakhulukazi esabafundisi. Abafundisi kube izinyanga mawusebenza nje ngabantu behlangana endaweni yakho. Kodwa kakhulukazi nje sisebenza kahle kamnandi kubafundisi. So umfundisi kunendlela ethile la ufike khona umchazele khona ukuthi hayi lokhu uzokwenza kanje esontweni. Ziyatshalwa ke lezitshalo. Unikezwe iblomu nje ufike ulitshale. Njalo ke ngeviki kunendlela yokusinisela. Njalo ngeviki. Imali yangena ibandla liyakhula bayanikela nangeyimoto nangani nje okuhla bafisa ukunikela ngakho. Bacabangela wena. So leli flower leli wena uzohlala ulinisela njalo ngoLwesihlanu. Kuzoba ukuthi ukhetha uLwesihlanu uMonday noma uLwesingaki. Kodwa ulinisela kakodwa ngeviki. And then lapho hayi impela ibandla liyasukuma impela nje. So iflower yini akusiflower lesibheka ngayo amagwinya iflower is like a rose. Iflower le rose. I-rose le ibloom. So ibloom nje wakhelwa lona bese uyanikeza uchazelwe ngalo ukuthi linemthetho kanje ukuthi awukwenzi ukuthi uyakwenza. Kodwa kalibulali ibloom ngoba ukukhulisa ibandla liyabadonsa impela abantu. Ushumayela into izwakala futhi. Ushumayela into ezwakalayo impela wonke umuntu afisa ukuthi ayosonto ebandleni lakho. So sekufana like is it iplant lakho linjani special alitholakali noma kuphi? Angeke ulithole noma ikuphi. Into nje osuke wena ngathini ngichaza kanjani into ngoba ngisho ukuthi itholakala kulamazwe labe ngwabala. So lento le ukutholakala kwayo isuke ikhandiwe not wena ukuthi uzothatha ibloom kodwa nje la eMzansi alikho. Onalo ngabe ulande ngaphandle. Bese ke bemthakela ukuthi hayi mawunika umuntu wenza kanje. Uyidlulisa hayi ubanike bathathe ke babonge babe bayosebenza. Ayinabo ubungozi le bloom. Ayinabo ubungozi nethi nje ukuthi mawuke wenza iphutha uzolahlekelwa ilokhu ngani. Uzolahlekelwa inhlonipho bazoyeka ukuhlonipha abantu ube yinto nje yokudlala even nomoya lo sukunawo. Umuntu usuke uphakame ngayo lendlela yeflower. Uzoba bathe uyathandaza kungenzeki lutho. Ungathandazeki nje uzwe nawe ukuthi ngiyathandaza kodwa akuthandazeki. So ubungozi cha abukho ukuthi wena uyiphathe kahle. Ulandele lemithetho uzobuchazelwe yona ukuthi hayi nakho nanakho okungamela ukwenze. Kube imfihlo yakho ngoba nomfazi awumchazeli ke ngalokho. Kuba isecret yakho vele. Kuba imfihlo yakho impela uzufe nayo. Ngaphandle mawukuthi khona omthembayo ebafaneni noma einganeni ukuthi la kwenziwa kanje. So leli flower lenzani what happens if liyafa?
akwenzeki life, akwenzeki life. Ulibeka endlini or ulibeka ngaphandle? Kulitshala nje esontweni nje lapha ngaphandle nje. Hayi utshala ngaphandle, namanye ungatshala nje noma abe4 bese ulifaka noma ekhonini noma phakathi nendawo. Kumele lisithele? Hayi alisitheli, alinandaba nje. Wena ubona ngathi iflower wena umuntu. Kodwa umnikazi walo, umfundisi uyazi ukuthi akusile iflower, yinto ayikhulumisayo yena. Mara kwenzekalani? Actually yabona umsisondweni kunezingane like kids. So I'm sure I believe ukuthi lihle like li blossomile le right. So what happens if like umntwana uyafika licupha like oh this is beautiful, alithatha liqhusha? Lapho mhlambe sekungaba nenkinga kumntwana, kodwa akuvamile, akukaze kwenze ngoba even nawe nje kuthiwa mhlambe umuntu osebenza ilokhu ngana egadini ngeke kuze kufike ukuthi impela uzulithinte, ngoba abantu abanalo leli flower leli mabekhuluma lento beyichaza ukuthi mangibabuza ukuthi lento niyibeka kanjani, ibeka kanjani, bayasho ukuthi hayi mkhulu sikubeke kanje lento. Umuntu lo siyamchazela ukuthi le flower omunye washo kanjalo ukuthi umama wayelithanda le flower. So yimi kuphela unelungelo lokulithinta, wena ungafosha wenze ukline yonke indawo la kodwa uliyeke ungalithinti, yimi kuphela olithintayo. So linendlela yakhona, izinto zakhona zokulinisela awuyitholi la, uyithola la ngokuthi phela nathi siyilandele ukuthi akukho la, siyakunika ukuthi hayi njalo ngeviki uzonisela kanje nakho uyanisela, aliniselwa ngamanzi. Hayi kunemfihlo yakhona nje ethe ukujula kancane. Alinisile ngegazi lemvana? Hayi lutho. Hayi lutho linemfihlo yakhona nje ethe ukuthi ayisideep kakhulu le mfihlo. Akusinto edeep, into oyithengayo naseyitoro le. Kukuthi ke ayike eyitoro. Eyitoro la uzoyithola efana nayo. Kodwa nje original ulandeka khona ngale Zimbabwe. Mina la ngiwulanda khona ngingazi mhlawumbe omunye onalo leli flower ukuthi okokulikhulisa ukulanda ukuthola. Okay. Ikanjalo. So ukuthi leli liyathatheka ne? Hayi liyathatheka lona. Liyashesha ke futhi. Hayi liyashesha. Hayi nami ngizabe ngifundise uzaba ngulo khanje, uzaba ngudeputy umfundisi. Hayi liyathatheka. Sithathe leli flower ne? Hayi liyashesha futhi. Abantu bayagcwala le, banikela ngayo yonke into nje. Hayi bazonikela. Yabona nje bazokubona impela ukuthi wena imali kufanele. Ibona ebafanelanga ne? Akhiphe le mali le maye hall 5000 angawukhipha u3 athi na umfundisi. Aphinda abone futhi ngathi mncane nalo 3 lo. So nje into ezodume ekhanda lakhe ukuthi ubaba umfundisi ulale edlile, ubaba umfundisi akasweli lutho. Awu haleluya. Iba kanjalo. Glory Jesus. Iba kanjalo. Okay, siyabiza marathon. Na ngabe umuntu uyasifuna? Kona siyabiza sona impela. Kodwa nje isikhathi esiningi ukuxoxisana. Okay. The other day you mentioned isithalo se-contract. Azange khe uyingenelele kakhulu kule contract. Se-contract ngesinjani sithwana? I-contract ithe ukujula impela ke yona. Ithe ukujula impela i-contract ngoba ama-contract ahlukene kahle. Yes. Akusikho ukuthi i-contract yokuthi mawuyithathile uyafa kuphela. Yeah. Kuyenzeka ukalela ukuthi uzoba rich mhlawumbe isikhathi esingango 3 years noma 5 years. Urish. Yes. So bese iyaphela lento kulo 5 years. I-contract nale ukuthi kulo 5 years wena uba rich nje awusweli lutho, kodwa after lo 5 years usuyaswela futhi. Sewuthi uyabuya ke ilapho ke sebethi mhlawumbe abanye sewungabheja ke ngomntwana kuze sikubuyisele esimeni sakho. So bese kuba le contract le ukuthi wena uthi sengigadele ngifuna noma yini. I-contract ke iye isebenze yabona nje ukusukuma kwayo iba u3 days isikhathi esiningi. Yes. Iminyaka yakho ke lapho ukuthi wena uzobheja ngeminyaka yakho ukuthi hayi noma yini noma iminyaka emingaki. Noma bethi 2 years uzoba rich 2 years.
funa ukwamukele lokho ngoba akuphumi manje sisaxoxa nje kanje. Funa sidlule endleleni eziningi kakhulu senza lezi zinto. And then emva kwalokho wena masuvuzela into yakho kayi isizoxoxa mayisixoxa siyazi ukuthi lo kumele athole iminyaka emingaka. Iba kanjalo impela. Mara okay, yazi ngifuna ukunderstanda ini ne. Uthe basho uthe 5, let's say bathi 5 years, and then after 5 years lapho izokufuna khona mhlambe so ngine option ukuthi ngingathi no sengiright no. Ayakwenzeki. Ingeke kube right ngisho ungaba nebillion ngeke kube right. Ne. Ingeke. Enye into le yani imali. Yawona imali umuthi, imali inemoya yakhona nje. Yes. Yingakho esikhathini esiningi makukhandwa into yemali, imali iyagaywa, abanye bayishisa, babmixe nezinto, bayikhulumisa ukuthi mabe kucaba usibanibani wasibanibani. Abathi abantu mabembona bambone efanele ukuba nemali. Imali izele kuye bakufaka yona emzimbeni impela. Inemoya yayo nje imali iyiyo nje iyodwa. Yingakho ingatholakali kalula noma bethi abantu laba bagangayo abayesibabona la ku TV beganga betshontsha la ezimotweni zayo imali bethi mabeyibambile baphinde batholakala. Ingoba le mali ingathi isidalwa noma ingilosi yayo. Kodwa nje imali ayikufuni nje kalula ivele ikuthande kalula. Angisho esingicabangani phela mina ne. Ngisengikhulumela umngane kanje. Ngicabanga ukuthi angisho ngiyithatha lento for like 5 years and then ngikama business ngiyasave ngenza 1 2 3. After 5 years mamele ngiyorenew ngegazi manje. And sengiright singithi hayi ikhipheni lento ireviseni. Then ngiyazi ukuthi ngizosurvive ngaleya. Kanjalo sekungaba ukudula ukuthi wena usuthi ke cha. Yabona mkhulu la sengifuna ukukhipha lento. Ngoba kuba nemfihlo ekukhandeni isithwala into ezithwalo. Yes. Kahle kahle azike isithwala esingabulaleki emhlabeni. Ukuthi ke abantu iqiniso vela ngeke balikhulume ngoba phela imfihlo yezinyanga le ukuthi wena mawufuna ukuthi mhlawumbe ufuna icontract. Yes. Ngunikeze leyo contract isipoke sakho mhlawumbe sithi 7 years. Ngoba eziningi zeyibakombe ko 7 years azazi ukuthi yini. Bese emva lo 7 years mhlawumbe sekusele noma 4 months noma 5 months ukuthi wena uhamba uyazi wena ukuthi uhamba nini. Wena sewuyabuya ke mhlawumbe uthi ake sixoxe kahle. Sibonisane. Hayi siyaxoxa ke ngoba phela uzobuxoxa ngemali. Uzobe ungaxoxi nje ngomlomo. Hayi nami ngizame ngendlela engizama ngayo ukuthi hayi asiyikhiphe lento le. Siyithathe ngendlela esizoyithatha ngayo siyayibeka. Sizonikeza abanye noma mhlambe kuba khona indlela yokuthi siyilahle ngoba ukulahleka iyalahleka. Yakona nje ukuyivala impela icontract. Even usele no 3 days ukuthi ikunqamule. Ayiyavaleka nedwa ukuthi akusinto noma ubani. Akusinto noma ubani ke le iyavaleka impela icontract. Ivaleka kanjani? Even umuntu ukubona mase sesikwenza lokho ukuthi kunosiko oluningi kakhulu kwicontract. Ngoba phela icontract usuku unikezwe ibhoki. Hayi esisodwa. Unikwe ibhoki, unikezwa imoya, kuthwetshula imoya yezinyoka. Okubalwa kuyo ngabalwa inkanyamba, kubalwa uMamlambo. So mawuthi uyokhiphela umuntu icontract ingakho izinto zisheshe iqhuma izinto zomuntu wecontract. Ziyashesha impela nje akeke ufuthi wamzelana naye. Nezinto even imoto ayigibelayo ayike ngaphansi kwe1,000,000. So isikhathi esiningi ke iba kanjalo i3 days bese kuyenzeka izinto. And then la kuyikhipheni ke kuba umsebenzi akuba usuku olulodwa. Akuba usuku olulodwa. Uyabona nje masiqala oqala ke kuthatha u5 days. Sibuye okunye kuba u10 days okugcina kuba u14 days. So kusho ukuthi le insuku lezi kumele kube u24 days sezizonke. Uyacatshwa wenziwa zonke izinto. Kodwa ke kuyimfihlo ngoba noma ivuzo isuke kuyimfihlo ngoba le moya ukwazi ukuthi ukhiphe umuntu icontract ngo1 day. Ngoba le moya miningi ngifuna lokuncenga nawe ukhipha ngawani. Even noma Mlambo uzame ukubulala uMamlambo.
yabulaleka nawo uMamlambo. Mamlamba khonje ininyoka ne. Inyoka nje lethwetshulwayo inhlanhla. Ingozi yona. Ingozi le yanyoka leyo. Akusingile yellow like ngokhala. Abaye bakuphathe lo kungathi bakubizwa ngolamthuthu ke uMamlambo kodwa ulamthuthu wakhona lo. uMamlambo lo sikhuluma ngaye thina awubonakali. Awubonakali umoya nje wakhona, umoya omkhulu kabi onamandla. uMamlambo mawufaka entweni yemali, umuntu omfakelile leyo nto leyo, hayi izinto zophakama ngenye indlela. Ne. Even uthi uyothakatha ufaka uMamlambo kulelo khaya. Uthi akwenzeka izinto ezimnyama, izokwenzeka kungenzeki nje lutho okukhanyayo. Ngendlela onamandla kakhona uMamlambo oyingozi ngakhona. So yena uMamlambo akalifuna igazi. Uyalidla. Uyalithanda ne. Uyalithanda impela uMamlambo igazi. Sebengayiqambela amanga bathi oMamlambo ayabadla, cha uyadla. Uyadla bese ke bebakhohlisa ngalabo lamthuthu beyinyoka laba babani amagundwane. Babathengela amaqanda abhoyiliwe labadla. Akusinyoka yesidwalo leyo. Ngeke uzuyibona inyoka yesidwalo. Usuyayifila nje like. Wena mnikazi wayo uyakhona ukuthi uyibone ngokwephupho, hayi ngamehlo kanje. Yesithwalo ngeke. Kanti laba fanele ke saba neguest la yathi basho work wayeke indlu lapha eMidrand. Ithi basho uthe basho nethi nakangena wabona iPython. Le iPython le bayivalele like sort of like ngeglazini. What is it, a glass or something? Leyo nyoka le yathi omunye lo ayimthandi, ithanda lo. Ngasithi bekumuntu wesilisa abambile eclubini, wahamba na 2 yentombi, then yafika inyoka yathi lo ayimthandi, ithanda lo ya. Lo engamthandi wathoma waphuma ama-pimples, like phuma amanye ama-pimples athusa waqala vele wagula since then. You understand? So ngifuna uku-understand ukuthi nangabe inyoka enjalo usho ukuthi kuyini kusithwalo naso sithizeni leso. Yabona le nyoka lezi nayo iPython inhlwathi le. Hayi inhlwathi akusiye elokungana esithwalo. Esithwalo ngeke uzuyibone. Le nje siyibonayo la esigangeni masihamba yasemanzini kube ile esiganga. Ngoba ihlukene nje kabili ile izulelayo idlela ubulongo la. Bese kuba idla nodaka kube ile yasemanzini ehlala khona. Yes. So lezo nyoka uyakhona even ingane encane ingayibamba mawukuthi le egwinyane nezimbuzi neinkomo. Inyoka nje edaliwe le. Yes. Lesithwalo nje ingeke kukancane ngoba ixhumana nomnikazi wayo. Phela umnikazi wayo uyazi ukuthi injani. Mina engiseceleni ngeke ngikwazi ukuyibona. Kanti laba balala nazo kulama apartment kulama video bathi hey usibanibani bebekathwele ongithatha ngisa ku apartment yakhe, hey and the next thing afela in is like moya or something. Kanjalo iba kabili leyo nyoka kanjalo. Iyaba umoya ikujumekisa ulale nje. Mhlambe abanye bayaphupha benza ucansi, abanye iyabathinta nje mhlambe belokungana babone ngazathi mhlambe ubona lo muntu lo osuke eze naye la endlini. Lo uyaza ngithi yena ukuthi mangiya ethaveni ngiyofuna intombi. Inyoka yami izosho ukuthi ifuna umuntu okanje namuhla. Lo muntu uzomthola eklabhini eso noma ethaveni eso. Useyaphuma kuyakhona. Leyo thaveni uyambona uyambiza baxoxa kuba lula futhi. Ngeke lo uxoxa kakhulu. Hayi uzohamba naye kaye endlini kuyazi yena ukuthi wenzani. Mhlambe ufika amshila embedeni abe umuntu ogeza. Ingene ke yona ke isilo muntu lo. Yena uzoyibona ilo muntu iyenzeke lokho efuna ukwenza kuye. Iqede iphumele ihamba. Yena mayebuya uyaza ngithi ukuthi uzophakela kahle. Basuke beqinisile impela ukuthi lo muntu usuke ethwele, kodwa kuba umoya akubi inyoka straight. Ukuthi uzolala nenyoka straight. Kuba umoya kube iphupho noma mhlambe ikwenze nje ngaphandle kokuthi uphuphe ulele nje kodwa nje uvukuza ukuthi konke kade ngidinta la. Basho kanjalo mabevuka ukuthi ikonke bibathinta. Bese izoba yilo muntu lo othwele wena ubona ukuthi hayi nayi le ndoda ebingithengele ethaveni kangaka.
kanti akusesiyindoda indoda iyaletha nje umcebo wayo ke uyaphakama ngaleyo ndlela ngoba isilwane siyajabula siyadla futhi asidla umuntu oyedwa sifuna abahlukahlukene iba kanjalo impela So nayisidla nje ithatha inhlanhla or just nje siya satisfy. Ezinye ziyatwebula inhlanhla Oh, okay. so itwebula inhlanhla wena ayikho into eyophinda kulungele Ingabe khona intelisi o umaphephetha la lokuthi you can prevent yourself as a human being ukuthi if uhlangene nomuntu othwele and maninzi ucansi ukwazi ukuzivikela ukuthi ingakwazi ukuthatha next ingeke kwenzeke mhlambe mayingaba khona leyo nto kanjalo yokuvikela kodwa uzobe ungazi ukuthi lo muntu uthwele noma kanjani ngoba lo muntu uzofika nje lana kuthi kancane ngoba ababonakali futhi ukuthi bathwele akuthi nje axoxe kancane lapha and then emva kwalokho sekuyavunyelwana and then ukuhamba kwesikhathi sekuqala inkinga umuntu uba nezinkinga emzimbeni ngaleyo ndlela usebalekile ke lo okade emthathile so akulula noma ingaba khona leyo nto kodwa ngokwami nje iyangibona ukuthi iyoba khona kodwa angazi phela nami nginolwazi olungangami nami mhlawumbe abanye bakhona bangakhona ukwenza lokho ngoba mina engikwazi ngazi nje ukuthi into kanjalo eyisithwalo iyabulaleka yiloko nje ngikwazi ukuthi kuyabulaleka lento so kanje should is not bad ke ngathatha lento then later we keep her hamba Satan ungayikhipha yona kodwa nje kuzoba umsebenzi it's risky ne because you never know ukuthi uyizosebenza or ngeke isebenze ngoba manje uzoyithatha lento le ngikunikeze namuhla kanti mina ngizokunika mhlambe noma 5 years mina ngife kulo 4 years ususala siqedela nginkulumo umuntu mangifa uzokwenza kanjani thola ukuthi ngifa nje akukona umuntu oyedwa wazi lento ekhaya ukuthi isuswa kanjani yimi kuphela ngoba ezinye zezinto ayifuni ukuthi ungabafundisa nje ekhaya okunye kube nelimit ukuthi bagcina la kube khona la ubhekana nayo wena kuphela leyo nto ukuthi angifuni izingane zami zizazi lamanyala ukuthi kubuye kwenziwe kanje emhlabeni ngozosuke iphile kanje siya isikole izithi hayi kuyenzeka ngani baba uyabenzela abantu so nathi uzawusenzela futhi mase kukhona omunye okwaziyo sebengatestana ke bodwa sufile sebetestana bodwa ebaleni la ukuthi buzoba rich invele sekufa umndeni kanjalo ke so ezinye izinto ziba imfihlo okay ukuveza nje ebaleni ukuthi hayi lokhu siyakwenza all right is this angazi ukuthi ngingayibiza ukuthi ngathi sithwalo or indobani ne bathi ngiyamagundwane I think back then beyikhona ne ukuthi uyavula i-newspaper lela belidayisa kakhulu but bashe bathengisa amagundwane like amagundwane akhona like uzoba into yokuthi uyawathatha then bese kona ayahamba ebanki or ayakhamba ya wherever la kunemali khona then thatha imali then akulethele imali basho angakwenzela up to 50,000 ngelanga lawo magundwane is it true hayi kona kuzile iqiniso hayi lutho kodwa ngazi ke mhlawumbe bakhona abakhonayo hayi mina ngikwazi ukwenza lokho azange uhlangane naye indawo yamagundwana landa imali ebank ngayibona emaphepheni impela ngo2010 lezi zinto la ngemumva nje kugcineni yes umuntu uyafunda Dr. Al Jazeera Dr. Banibanda bathi bazokwenzela million ngo3 minutes basho akagijima amagundwane yey hayi ukuthi enye into esengeke ngayibuka mina la eSouth Africa iSouth Africa ngathi ibuyile imali kancane nala lokungane emqondweni ngalokubuka kakhulu izinto zakwamanye amazwe bese becathi nalazi yenzeka ngoba ngiyichaza lento ukuthi imali umuthi futhi imali ivikelekile noma kanjani yabo nje i-Reserve Bank ivikeleke ngale ndlela exa kusathana yes ayikho into eyisilwane ongathi uyithuma khona tikolosho ini ngeke kufike leyo nto lapha mhlamakile kuyofika kufele khona so utolosho ngawuthuma la emakhaya nje ukuthi
awuyoganga mhlambe kwabani udla ukudla kwakhona Mm. wenze lezo zinto nje ezibhedayo Yes. not emalini ukuthi uzothuma imali uthi awuyilande hey ngeke yabo nje le amagundwane hey ngeke impela nje ngeke babona lezi zinto le ko Nigeria ko Benin ngoba eBenin bayenza ke lento Bayazenza ne? bayenza impela phambi kwakho Ah. ukuthi nje leyo nto nje ngendlela yenza ngakona iyafihleka kodwa bayayenza le so idinga igazi futhi ayiyenziwa mahala Mm. idinga igazi eliningi kakhulu Kanti imali ivikeleke kanjani? Why kunzima ukuthi uthathe isiboko lapho ngathi Jabulani hamba uyojika lapha eAbsa ufika ududule. Yeah, ngifuna 20,000 not 2 million njalo. Then uJabulani hamba eAbsa ukuthatha 2 million. Why kunzima? Hayi ijule kakhulu leyo. Ah. Hayi ijule kakhulu nami ngiyidalule nje kodwa yona ulwazi nginalo ukuthi yini into eyenza kube nzima. Yilo mbuzo lo kufuna uyibuze wona futhi ukuthi yini eyenza iCasino bangayibambi inkunzi. Kuphi? iCasino nje yonke lingabanjwa inkunzi. Ifuna ubuze nalokho. Uphinde uyibuze futhi ukuthi makwakhiwa kunebhenki elithile eMzansi. Ama-China asuke ezofunani la mali ngakenziwa nje. Yini elandelwa ama-China eze la. So ibhenki nebhenki mhlawumbe mawubuka nje ku renovatewa ngapha edrobheni bese kuthiwa hayi khona ibhenki elithile solifaka lapha. Kuzofika ama-China kuqala. Yes. Wena sonkonileka ozokwakha usukhethiwe ukuthi uzokwakha kodwa ama-China azofika. Ama-China enza into zawo lapha. Ama-China kuphela futhi akwazi ukwenza lento yokuthi imali ivikeleke. Angeke ebhenki kungene tikolosho ngaphandle kwale ihlahla lezi lokungane isigqiki somkhovu. Ivikelekile le ndawo ibhenki iCasino o Reserve Bank ngeke isilwane siye lapha. Angeke ukubuye tikolosho baningi abantu abanotikolosho abagangayo otikolosho ukubathunywe kuthiwa hambani nohlupha kuphi. Abawuthume lapha babona uzawubuya. Ne-ATM next. Ngeke. Kanti okay nangabe uyamthumela iSpicer ke ukuthi azokweba mhlambe la esemakuleni la yenza sabona amaPakistan. Angayibuya na imali. Angiboni. Yabona utikolosho ngendlela osebenza ngakhona. Mina ngikwazi ukuthi utikolosho uyawufundisa imali ukuthi mawufundisa imali ukuthi hayi la ikasisebenza nganakho. Yes. So wena uzolanda ama-customer aphethe lento azozothenga not ukuthi uzoyotshontsha. Yes. Ya ukutshontsha ngatshontsha ezinye izinto imali utikolosho iyamhlula ngeke akwazi ukuyitshontsha. Umuthi imali ngoba ngisho inezidalwa zakhona nje. Yes. So ingakho nje isikhathi esiningi mawungathi uba umuntu ovakasha emzini noma womthandazi noma wenyanga. Uzothola kunemali mhlambe engama-coins kusukela ku-R1 kufika ku-R5. Okay. Or R10 kuze kufike ku-200 kanjalo. Ibekiwe nje kuthiwa ayisebenziswe. So leyo mali unosiko lwakhe kalwenzayo ngayo. Leyo mali not ukuthi iyasebenza kunezinto azenzayo ezibiza ukuthi umnotho kuye uze. So leyo imali iwumuthi inezidalwa noma ineyingilozi zayo. Ingakho mawuyifuna kufuna usebenza impela ugcina usuyithathile nalento ethathwayo le. Bese ke ususeniyakona ukuconnectana umoya wemali nomoya wakho ukuthi wena sewukhona ukwenza izinto mawufake amaphepha akho nje komasipala sekuba lulu kuthiwa hayi nango obhidile wawina i-tender. Imali isisondele sekukhona izilwane ezisondezayo ku imoya yezilwane. Shuthi la nalaba igebengu lezi ezitshontsha imali lapha kwamasipala Angithi ukube phela banazi izinto ezikanje ezizithwalo ngaba babanjwe. Oh really? Ngaba babanjwe. Awubanjwe nethi nawenza izinto ezifana nalezi. Hayi lezi zinto ezikanjena nje isithwalo ngoba sisebenza ngemali even namacala uyavikeleka nje. Umuntu othwele nje akaboshwa. Angenza icala enze noma yini kodwa akaboshwa. Kodwa angikuqugquzeli kubantu ukuthi bese bethatha izothwala khona zoganga. Mayethwala umuntu angayithwalela nje ibhizinisi lakhe. Ukuthi likwazi ukwenza imali. Ingakho nje bathi mabeyigangele kwamasipala kuphela iminyaka noma u5 kuthiwe nali icala lika bani li
liyangena sebemfuna kobaba labo abama-Hawks abazadlali. Hayi imali impela hayi ingenye into impela akusinto nje ukuthi izothi nje uzothi uhlala uyithola nje kalula kanje. Yeah. Umsebenzi kube khona izinto ezisemzimbeni ugcabe wenze yonke into. Yes. Ikhonelo ukuthi nizwane bese isondela. Sondela njalo. Eh. And then yazi ngikubona one day lapha ku WhatsApp yakho ufake uthi u-inventa a new sithwalo sesama-ring. Yeah. Akusitshele ngaleso. Hayi lokwamaringi kukhona. Hey kukhona kwamaringi. Kukhona into nami engigcine ngathi mangithi ngiyaxoxa namakhehla nami engiwajwayele engigaya kuwo kwamanye wamazwe. Hayi ngabuza lezi zinto zamaringi ukuthi ikhandwa kanjani bangichazela futhi. Ukuthi hayi ubofika sakufunda ke lezo zinto so nje kusukela ngoSeptember bengibhizi ngayo leyo nto. So amaringi ayahlukana yile enika abafundisi amandla. Inyanga yamabhizinisi kokubala kona namathenda. So kuhlukene ke. Hayi nangokuamandla kona. Umuntu osebenza ukushumayela akufani nowebhizinisi nowekwelapha. So umfundisi mayetandaza kumele ecace esontweni. Okokuqala lokho akwazi futhi ukukhulumisa izinto ezikuphethe. Akwazi futhi ukuthi mayekuthinta ulapheke. Uyalapheka vele? Uyalapheka. Kunemoya evusiwe lapha. Kunemoya impela ejule kakhulu. Kunemoya ejule kakhulu. Yazi mawenza so ngicabanga ukuthi uyaprofita yazi. Like hey. Ayikwenzi lokho thi. Ngithe izaphuma indaba. Hayi asikwenzi lokho. So maye net navane uthola le ring yamabhizinisi ama ingredients owasebenzisa lapha kafani nala navane wenza for umfundisi. Awafanani. Ngenzeka ukuthi mhlawumbe urejectwe itender yakhe ungayitholi ngenxa ukuthi azange ube compliant ngokuthi azange ube compliant while usebenzisa lesi sithwalo sering. Angeke ulokhungane yabo nje uma usayifuna into wenza noma yini uyayigcina imithetho ngeke urejectwe. Into ongayenza usungaphula imithetho ukuhamba kwesikhathi. Yes. Usunayo imali ngithi usuyitholile uyabona ukuthi iza kalula amathenda uyawathola. So izinto ekanjena ngoba ngithi mina ekujulwe kakhulu ngalezi zinto lezi. Imoya yakhona ayifanani. Kulento le eyomfundisi le ring yomfundisi. Kunemoya yakhona ngoba mawuvuza imoya sengicina ngikhuluma kancane okungavele ngokukhuluma. So mawuvusa umoya womuntu ozoshumayela. Ukuganga vele ngizokubeka nje kube iqiniso. Usukuganga kumele wazi wena ukuthi umbishop omkhulu mhlambe ngibekise nje endaweni yangakini noma ngibekisa ukuthi ezweni elithile ithuna lakhe likuphi. Lo mbishop omkhulu loyo usuzothola wena indlela yokuthi uyothwebula umoya wakhe. Lo moya wakhe mawuzuthwebulile sebezobuya wenze uhlanganise konke khona lapha esigangeni awuyizi naye ekhaya. Usayikhanda funa uze nayo zekuphelele umuntu usumnika usumenzisa izinto zonke akumele azenze uyagcaba nesandla uyalo ngande izandla azobe bakhomba ngaze esontweni lapha ithandazela amadimoni uyagcaba nje sonke isandla la nala uzofaka khona iring uyagcaba usuyayifaka noma ungayifakile iring yakho ufuna ihlale la ikhikhini la kodwa ibe khona kule sandla lesi mawuyifake kwa right ugcabe kwa right uyifakele ngapha ekhikhini ngapha uthandazele kubakhombe ke bawugiqi lapha amadimoni akhuluma avalelisa ukuthi hayi siyahamba. Abanganayo imisebenzi basebenze konke nje lezo zinto ziyenzeka impela. Akushona esontweni. Akushona kuloko. Oh okay. Akushona zikhona ezinye izithwalo eziye ngizokuthiwa ziyabulala kodwa anginazo. Anginazo. Lokhu nje kweringa akufi umuntu.
So kuba iring enjani kuba ihluke kangakanani? Okay, kinale efakini. Hayi awafanani nalena yami. Iyakhona ngokuhlobisa. Hayi yami ukuhlobisa nje ukuthi mina kumele ngibe nento eyigolide mangigqokile nje kumele ngibe into efunwa amakhehla hayi ukuthi isithwalo. Kumele kube khona into esilver noma egold njengoba ubona nje. Isikhathi esiningi nje. Yena ngiyakubona man uhlezi ugold like kuba kanjalo impela. Le engapha yona ke. Hayi na umhlobiso nje. Akusiyo umshado le. Hayi lutho. Ayikafakwe umshado. Okay, so ke ziphephile zona zinabo ubungozi. Amaring. Hayi ubungozi abukho, ubungozi nje ukuthi wena mawusuhlulekile ukwenza into zakho, ugcina umthetho yakhona. Izokuhlaza yabona mawukuthi ngibekise ngalabafundisi laba babuye benze izinto ukuthi ngabekisi ngabo kuphela nenyanga ikhona eyibuye ilale nama client. All right. So ulokhungana umuntu osontayo iclient lakho wena enyanga ufuna ukuhlonipha lezo zinto lezo labo bantu labo. So wena mawusuqala ke lapho usuthi hayi ake ngenze kanje. Yilapho iring yakho isizophelelwa amandla khona. Umfundisi ngisho nje ukuthi uyobathe uyathandaza kungenze kulutho. Ujwayele ubawisa akubuke nje umuntu uthandaza uzuqede kungenze kulutho ubathe uyamkhomba lapha. Ofaya bani ukungenza kulutho. Fanele kwenzekeni la fanele siwumoshe ini? Awusukumoshile lapho angithi labantu bafana nezingane kuwe labantu basesontweni. Yes. Kumele ubahloniphe. Ungenzi nje iphutha elizogcina likufaka ukuthi wena ulingeke. Ugcina uzuthi hayi ngilale naye. Ingakho esikhatini esiningi uthola ukuthi umfundisi onaleyo maring ileyo ring la isuke ithathe khona mhlawumbe amchazele kahle angazi. Ekugcineni kodwa kugcina sekuphetha kabi ngoba uzwa kuthiwa umuntu unoxhaxha lwamacala erape. Isuke siphelile ke lapho leyo nto uyimoshe wena. Ulokhu wenza izinto. Ukhala. Kanti futhi uthatha into yakho ibe kuwe wazi ukuthi unomfazi wakho. Mawukuthi indoda ehalayo manje bathathe babe bawu10 kodwa kube abafazi. Hayi ukuthi uhamba uthatha. So mawungabe uye estradeni nakhona akukho akuvumelekanga. Ngeke ngoba estradeni kuthinta wonke umuntu khona. Thinta wonke umuntu. Kufanele uye la ngathinti khona wonke umuntu. Kumele kuthinte wena kuphela. Kumele kuthinte wena kuphela kungabi nje wonke. Mangabe uyachitha ke ngiyangazi mina. Mawuchitha ungayithithela nalowo nomthembayo ukuthi owami kuphela akanayo omunye umuntu. Ngisho bona laba bafazi laba if uyachitha yena awukho aware. Inkinga isingaba lapho la usungaphazamiseka khona. Seyingaba lapho inkinga ukuthi awazi. Kodwa ekugcineni kuzawumosha wena. Ingakho nje kubalulekile ukuthi mawunesithwalo sakho thatha umfazi umbeke ebaleni noma uthatha abafazi. Ubeke lapho ungalokhu ubuka mawuhalele ubona ukuthi uthanda wona ama hips uhamba ushela umshado umbeke la uthanda isilendo usilande. Usibeke la khona mawukhumbula ukubuka isilendo uzawubuka khona la eduzane la. So iba kanjalo nje. Uyu umuntu osuke eyimoshelile. Amaringa wenzi lutho uyu umuntu omoshayo ngokungenza izinto ezikahle. Ngiphe engangisutha mina. Angeze ngiphe engangisutha mina. Wena ungangena nje noma imaphi kodwa hayi kule abafundisi. Ungangena nakuyo le yamathende. Ngingene kuyamathende ne. Ungangena nakuyo. Ne. Yabona nami sengisoba business lapha ya. Ngibe no driver ozongihambisa ngeviano. Hayi kodwa yona iba mnandi leyo mpilo nethi la iphela khona ayipheli kamnandi. Ayipheli kamnandi ne. Ayipheli kamnandi. Kanti iyaphela. Yaphela yiki into engapheli. Yiki into engapheli. Yabona nje makuthi ustatile isithwalo sakho. Umthetho nje uyigcina kamnandi yonke. Uzoyoba ikhehla uyishonele kodwa kubhlungu ke kukancane ufike ebukhehleni mawunesithwalo. Iqiniso nje ilela ufike ebukhehleni. Kunala uphelela khona msinyazana. Yakhona la kugcina kufuneka khona ukuthi iphuthu lenze vele. Kuzinto yakho izokuphazamisa bese ikuthatha ibuya nawe. One mistake vele uwile.
hayi ukuthi one mistake mhlambe kabili noma kathathu kodwa nje ama warning uyawathola. Yeah. Uyawathola ama warning so seyingalungisa ke inyanga ilokhu ilungisa lapha. Like Gcine kungasalungi. Ayigcine kuyekela nje kanjalo ithi akayibonele. So mayena vane yazi sinokubona this thing nginokubona this thing like uthola ukuthi Yeah. njengabo somatekisi so abana bayathanda ukudubulana mayishubile lapha e-taxi rank badubulana sababona bayithola sebashonile lapha Yeah. Is it possible ukuthi umuntu angayivikela ukuthi angadubuleki maseyishubile lapha e-taxi rank or association? Kuyenzeka. Yabona izinto ziyenzeka impela yabona nje umuntu okungadubuleki ukhona. Hayi ukuthi umuntu uzokukhomba ngesibhamu mhlawumbe inhlamvu ifike ikushaye bese wela phansi akusikho kanjalo. Yabo lento mayikhandwa lena iyalokhu ungeke mawuyikhanda nje uyayikhanda ngendlela oyikhanda ngakona kodwa mawusumfake ke emzimbeni umuntu ngendlela yakhona. So lo muntu lo mabezomdubula ngibekise njengami ngoba ngihleli la. Umuntu mayengena lapha eminyango ezongidubula mhlawumbe angangibona la ashayela iceleni bese kuthiwa ibamgejile bemvalele endlini. Usuke ebona emehlweni akhe yena umuntu engapha kanti wena ungapha. Izilwane osuke zisetshenzisiwe lapha. Futhi ke nazo ihamba iphele. Okay. Yabo nje isikhathi esiningi awunikezwe izilwane ezizoba ngaphezulu ka10. Mawenzelwa lento le yesibhamu. Abanye bakunika noma 5. Kushuthi wena mabekudubula abantu amahlandle mhlawumbe bakuhlasele namuhla kuhlasele kusasa kuze kube elinye ilanga le6 okwesi6 bakushaya okwesi6 ayiseka ngithi sife zonke nazo seyifile ke zonke ngoba mabeshaya oqala bashaya babona wena la bashaya lesithunzi sakho isilwane leso siyafa wena lokhu uyaphila uthi wena bangigeja wena wazi ukuthi awudubuleki abakudubulayo bakugeja not ukuthi awudubuleki ngoba unikezwe lezilwane awazi kodwa wena ukuthi unikezwe zona so ekugcineni kuyenzeka futhi bakushaye lezilwane zikhona ziphelele ingakaphazamiseki bakufakele kuyajuleka impela mawufuna ukushaya umuntu okanjalo kuyajula impela ufuna akusinto impela yabafanyana abancane yabona lapho kufuna ujule ngempela uthi mawuyikhandile into lapho ukhanda into ezohambiselana nedlozi lakhe lo muntu ngoba uye uzwe kuthiwa hey akaphume ekhaya kodwa uphumile namuhla bamshanje egate kusuke kujuliwe ke lapho inyanga ihlala phansi yakhokhela inyanga yabona nje umuntu mase bemfune kahle bangamthola inyanga bayikhokhela nemiliyoni ungalithola nje yo kuthiwe sifuna ubani usesehlule asimazi walokhu wagoma kuphi sebeya kuphi baye enyangeni baya kumuntu oshaya umhlahlo bazofuna lenyanga yakho wena eyakugandela lento and then emva kwaloko mase beyitholile lenyanga kuzothunyelwa umuntu ngasese ukuthi azofuna umuthi owesibhamu lo muntu lo masiyathi wena umnika lo muthi uthi hayi ufike ekhaya wenze kanje sekuthathwa ke le mithi yakho wena ngithi ile ekuloya umuntu abamfunayo so sekuthathwa leyo mithi yahlanganiswa kiyo entabeni esigangeni la kuyombiwa khona imigodi kufakwa izithombe zakho kubizwa ogogo bakho kubizwa idlozi lakho ukuthi hey anisithathele yena impela siyanicela bese inyanga yabuya ihlala phansi lapho ithi inyanga mayiqedile ithi nimshaye ngesonto noma ngomsombuluko kodwa isikhathi esiningi akuvamile ukuthi kube ilokungana kuphakathi nezinsuku kuvame uba ma weekend leso sikhathi isho ukuthi nimshaya ngesonto ngo11 noma ngo12 kanjalo so emva kwalokho ke ngalo 12 mayithi ngo12 angithi yazi ukuthi wena uvikelekile emzimbeni yes lenyanga sizoba busy nawe sizenzile izinto ezinye izophazamisa lezi zinto ngesikhathi kukhipha la ekhaya ithi wena hamba edrobheni lokuthi uyalala uyahlala ithi lento hamba edrobheni uzule nje ulula inyawo usuyaphuma ke isibhamu sakho uzosishiya futhi ngalelo langa bakuthola ungasiphethe uyaphuma mawuthi uyaphuma mhlambe ngalo 11 bakugadile ngithi bazomela noma ekudini la bakubona ukuthi nangephuma mazi 11 noma 12 bayakushaya exactly leso sikhathi ngoba leyo nyanga isuke yenzani isikhathi esuke ibize ngaso izilwane idonsi izilwane
lezi isemzimbeni kuwo. So iminute elilodwa kumele lisebenze. Kwathi u1 noma 2:11 inyanga isiyayekela zonke lezi zinto. Lezilwane seziyabuyela ziyogada wena uzubulewe usushonile. So bajula abantu laba basuke bebulala abantu. Hey bajula impela. Hayi bajula impela ngoba banqeni laba bantu ukuthenga inyanga yakho bayikhokhele times 3. Hayi banqeni. Imali ikhona. Hayi imali banawo laba bantu laba. Mara vale kuyini vele umuntu vane sekafuna ukuthi mdela bhadela imali eningi kangaka vane kuyi problem or just nje vale bangafuna ukubona uphila. Abanye kusuke kuwumona. Ukuthi mhlawumbe umunye uyaphumelela uba nezinto yabona ezisihlulayo thina. Amateksi akhe mhlawumbe kanjalo noma amabhizinisi akhe asemakhulu kunawethu kodwa sawaqala kanye. Kuba iloyo mona bese kwezinye isikhathi uthola ukuthi omunye umuntu uba isithutha. Mawumnikeza umuthi wokuyivikela ubese yawuhlukumeza lo muthi. Angasahlonipha abantu akhulume nje adelele enze noma yini. Uthi kuthiwe rank kuthiwe ikhiphani lawo amatex layo. Uphinde uthi kuthiwe hey ibhizinisi elithile liyavalwa. Sekuzobe sami isitoro esilokhu ngayo esithengisayo la endaweni. Vele nizosivala ngoba niyamazi ukuthi vele ukhandashisa lo muntu. So abanye baphatheka kabi kanjalo ukuthi akabaphathi kahle. Bese begcina sebethatha inqumo ezirong kanje. Omunye nje kusuke kuwumona nje kuphela. So ke navane kunjalo lesime bazicedile badula until 5 times now. Uyeza umuntu for the 6 after lapho mase ziphelile zonke asho ukuthi phela kwenze 1 2 3 bangizame ke 5 times then bese ukuze extend ufake izinye VR. Kungcono mayezobika mayeba nenkinga. Manje mayethula bamdubulo oqala ngasho bamdubulo wesibili kanjalo angasho. Mina ngizokwazi ukuthi izinto ayisahamba kahle kuyo. Kanti kungcono mayebika yena ukuthi nami ngiyabala ukuthi ngenza izinto ezikanje eziwu5. Sengiyambiza ke kuloko kwesi5 ukuthi mhlawumbe bezamshaya kwesi4 ngithi sekuyoze kufike kulo5 akumele kufike kulo5. Ngoba kulo5 mabe ngamzama namuhla ngathi mina eze kusasa kwenzeka iphutha badibane nayo endleleni kusasa angazafiki. Yes. So kumele ngimbize kusesela ku4 ukuthi awukungivakashele wendoda. Khona ngifuna sikwenze nje siqhubeke senze ngimtshene ukuthi hayi siyaqhubeka nako ukuqinisa lokho. Kodwa akawuchazela ukuthi unikezwe izilwane ezikanje kodwa ikona kusuke kuyizilwane lezi zinto lezi umuntu ayibonayo ngoba okunye kuyenzeka nithi namba niba u2 niyosha umuntu oyedwa wena usale ngaphandle angene lo ngaphakathi angamboni lo muntu athi mayethu uyaphuma wena ubone kuwe lo muntu enemfunayo uvela usithele kuye straight isibhamu kuye kanti usushaya upartner wakho lapho. Kuyenzeka lezo zinto kujulwa kakhulu entweni esibhamu kujulwa kakhulu impela. Ingakho nje kungelula ukuthi umuntu adubule ngoba into yokuqala oyifakayo ufuna ufaka umuntu wesithunzi kumuntu mamfakela into yesibhamu. Kwenzeka okunye ufake futhi nalowo ukuthi mabeke bathi bazama ukuya kuye bangafiki imonto iphelele nje endleleni baphume endabeni. Mabeke bazama ukuba nenyanga strong bafika abashayane bodwa noma bamgeje. Ngiba kanjalo kuliwa ngeindlela eziningi sobona mabekhipha imiliyoni bethi sifuna ubani. Beya enyangeni yalowo muntu lo vele izolithatha. Uyabuka la ukuthi imiliyoni ngenza izinto eziningi ngabe le. Alithathe bese ethi ngumuntu oyedwa nje. Awangikwenza kusuka kithi. Nami ngingakwenza impela yenye imali phela imiliyoni. Yabona so ikanjalo. So normally I believe ukuthi masoma business abantu abafuna ukuvikeleka ukudubuleka nama politicians, right? Because yilabo abantu abacompete kaningi. Nabo futhi noma bevikelekile beyisebenzisa imithi yabo bayithembi futhi. Bayithembi yabona nje umuthi isikhathi esiningi bazowusebenzisa khona la bewubona khona ukuthi hayi uyasebenza. Bephinde futhi bangawuthembi bazi bathatha ama bodyguard awu30 umuntu eyedwa. Akawuthembi lo muthi wakhe lo. So omunye ke kusuke kumphoqa omunye ukuthi
agcine efika lapho ngoba vele into ebalulekile ukuthi uphile. Yeah. So uyakhona ukuphila, uyaphila ngomuthi, uyavikeleka ukuthi isibhamu singakuthinti ngalomuthi. Phinde futhi phela zama nawe ezinye izindlela ukuthi ungathembi umuthi kuphela ngoba umuthi into ejikeka namanje, umuntu angayenza nje manje akujike akubizele la ezokubiza khona entabeni. Akuthwebule akubiza amagama akho lapha enza izinto zakhe khona ulokuthi hayi mina ngidubuleki. Oshaya mina usazozalwa. Bakushaye abafana abazalwa kudala. Yeah. Uma ngalo uze kuthiwe hey umuntu ushawe 2000 lapha. Lamshaya impela wathi uyaskipha lamphinda. Hey hayi abadlali labafana banesibindi ama 2000. Yabona la uzwa khona ukuthi kuthiwa hey bekunomfana omncane. Hayi ngeke labafana abadlali impela isibindi sikubo lapha. Hey nala ekuthwaleni futhi hayi bayingozi. Ama 2000. Mara sama 2000 anabo ma 24 25. Yabona nje mina ngeke ngiblame umuntu osuke enika lo muntu isithwalo. Yeah. Awukwazi ukunika ingane encane kangaka. Hayi ngeke. Yabona nje umuntu omnikeza isithwalo umuntu ono 45 kuyaphezulu mhlawumbe. Njengami nje ngeke unginikeze isithwalo. Hayi sekuyakhulumeka. Yabona nje ko 35. Ko 35 usungaqala ku 35 umlungisela umenzela. Yeah. Kodwa yakabe nezizathu phela nawe uzozizwa kahle ukuthi mhlawumbe uyakubikela udaba oluzwayo ukuthi anginabazali mina impilo engiphilayo kanje. Uyabona impilo oyizwayo nawe ukuthi ingaba buhlungu uma ingaphilwa ingane yakho. Bese kana umsiza umchazele futhi ungavela umnike lesithwalo lezi sinamandla. Mnike lezi esincane ikona izithwalo ezincane umteste nje ngaso ukuthi uyakhona ukubamba lemithetho le. Yeah. Maye khona ukuyibamba lemithetho usuyabona ukuthi hayi uzokhona. Angimnike lezi esikhulu. Usuyamnika. Ibhoko yini is it the same as le kubatsho ama boys nama girls? Hayi ayifanani ibhoko nakho lo. Oh okay. Hayi ibhoko kuba kumoya. Oh okay. Imoya ngoba uza kuthiwa ibhoko imoya yabantu esuke ithathiwe yayohlanganiswa. Neminye futhi imimoya ethile esuke ihlanganiswe nayo ukuthi lento le esifuna ukuthi yenzeke la mhlawumbe wena uthi ufuna isipoko sokuceba. Yeah. Ake kubonakale ukuthi la ecebeni singahlanganisa isipoko umoya kanjani nokanjani. Yes. Ngoba phela izilwane nayo imimoya le yabantu. Iyathwetshulwa nje kahle ukwenza izinto bese uzetha amagama lezo zinto. Unikeza umuntu ufaka amakhubala athile la uhlanganise nawo le moya ukuthi mawuthinta lento lo moya uma ukhuluma nalento mhlawumbe into yokugeza ukuzwe lo moya ukuthi hayi wena uthi kanje. Mkhulu kumele sikiyeke lo sikudedela uhambe but before ukuhamba ngifuna sithathe nasi yogcina Illuminati nama Freemasons. Is it Freemasons ne? Yeah, ama Freemasons. Yeah, umehluko yini lapho kwenzakalani vele lapho uhluke ngani neibhoko nani? Lapho basebenza ngemoya ehlukahlukene kakhulu ngeke ukhona kuyibamba ke into yabo. Ngeke ukhona kuyibamba lapho. Yabona nje laba beLuminati ngokuzwa kwami ngeke ngizwe kuthiwa hey baginqa imonto babulala abantu ebusuku belele. So ukusebenza kwabo kuba kanjalo angazi noma bayahola kuleyo nto yabo noma kwenzakalani. So engikwazi kahle engathi nginolwazi oluthe ukuba ngconywana yilo lolu lwalamalo ngana lama Freemasons. Abantu abadala abaclean lapho. So iFreemasons yala eAfrica akusiye yabelungu baphesheya. Yasunguleka la eAfrica mawubuka amalungane ama ancient la ase-Egypt. Yiyo lezi zinto ezikhona lapha lezi kwenziwa lezi zinto. So iIlluminati neFreemasons kuhlukene. iFreemasons clean angaze ngizwe kuthiwa khona umuntu olapho obulala abantu. So inemithetho yayo ke nayo ethe ukuhluka kancane. Ababulali bona benzani then? Bathandaza isonto nje. Kufana nesonto kodwa nje ithe ukujula inkulumo yakhona impela. Hayijulile, ijule kakhulu lapha into eyigazi nje awuyithinti. Silwana usibulala mawuzosidla. Ikakhulukazi nje njengazo le inkukhu nezimbuzi. Awukudli lezo zinto isinomu kanjani.
so imithetho yakhona ithe ukujula impela. Yikho ke nami engingathi mina umuntu othi ufuna ukusebenza ngaleyo moya leyasemkhathini, umoya engingakwazi ukumfaka kuwo ama-Freemasons, lo weLuminati angeke ngikhona, angikwazi, hayi ukuthi ngeke ngikhone ngoba ngingathandi. Ungena njani vele lapha? Uyakhona ukufaka umuntu kule nto ungakwazi, ungasiyo wena, ulwazi kuphela. Oh, okay, umnikeza i-information nje ukuthi laba basebenza so. Cha, mina wena mawuthi wena ufuna ukuba nemali eningi bese ngikuchazela mina ukuthi nayi enye into engakufakela imali. Uma ungaba kanje, ikhona enye insizwe kade ngivakashelile ekhaya nini ewulokungana eprofetayo kulamasonto la ethu. Kodwa ngaze ngimchazela ukuthi mawufuna lezi zinto ungakwenza lokhu i-Freemasons. Kade ngibuza ngeLuminati, ngamtshela uLuminati angiyazi, kodwa nje ngokuzwa kwami ngizwa bethi kubulawa abantu, anginalo ulwazi, anginayo ishow. So la ngiyazi mina ukuthi la mangikwenzela wena uthi uvela uzofuna lento, ngakwenzela even mahala. Ngithi mina ngizokwenzela, ngizokufaka kulento, kodwa angisiyimember. Wangibuza wathi emkhulu uyimember yakhona, ngathi angisiyimember, kodwa izinto zakhona mawuyifuna mina ngizokufaka kuyo, ukuthole konke futhi okwakhona uma usukufuna. Ama-uniform ini uzokuthola nje. Ngiyakwazi ukumfaka umuntu lapho acebe nje kahle kube right into zakhe, akubulawanwa-ke lapho. Angithi immoya ukuthi ukhona ukudonsa immoya, amandla okudonsa le moya lo usukuyifuna wena ukuthi hayi ngiyihluphe kanje. Ulwazi nokuthi mhlawumbe kube ngiyafuna ukuthi ngibe nolwazi lokufunda ngeLuminati bengingaba nalo, kodwa manje mangizwa ngendlela yakhona ayingijabulisi. Okay. So nayi into uyaba umfundisi ushumayela abantu kwi-Freemasons. Uyaba usomabhizinisi kuleya lokungana leya society. So nje into zakho ziba clean, uhamba nje straight. Bakhona baningi la eSouth Africa. Ne? Baningi futhi ngeke uzubone, kodwa amathempela khona. Oh, akuphi asendaweni lezi likhona eCape Town. Oh, likhona neCape Town. Ya, likhona eCape Town, ngilazela khona. Kodwa nje umuntu osuke efuna imali ngempela, ethi userious ngempela. Ne? Asithi nginomngane nangu khona la ukufuna imali serious ngempela. Nenomxhumanisa kanjani? Hayi lokho kubona usufikile. Ufika esigodlweni. Hayi ufika khona impela ke lapho sesiyokwenza. Ngikuchazela ukuthi hayi la sesiqala iprocess kanje. Usuku lokuqala la soze siyiqede zonke 21 days iprocess yalento. 21 days. Ishanga 7. Siyawenza 7 days, uhamba ukhululeka u2 days. Ubuye futhi senze futhi omunye 7 days. Bese ngoku 7 days lo wokugcina. Into zakho ngiyakuchazela ukuthi hayi ngoba usuka kanjena mina sengiphumile kimi nokwami bekukufaka nje lapha. Emalini usungangibonga ngelinye ilanga ongibonga ngakho, kodwa nje uceba uzoceba ube right. Why wena ungangeni vele? Hayi mina angiyithandi lezi zinto. Hayi angiyithandi izinto ekanjena, kodwa khona ngiyayikhanda ngibayenzela abantu. Because vele abantu bafuna into esihlukile ne. So ama mistake thina siphila ngawo. Ithwala ifuna ama mistake nalokho nje ngoba ngisho ukuthi isilwana usibulali, thina sibulala izilwane eziningi la. Sizokwenza umuthi. Ubulala inkukhu uyoyilahla le, uyogeza umuntu, uyabona ubulala imbuzi, imvu. Ulala namaphela. Uyabona so lapha kufuna umuntu oclean kule nto le. Okay. Ngakaza abulale futhi. Sure. So iyakhonakala. Iyakhonakala ne. Hayi mina ngamenzela namahala umuntu. Ngithi woza ngikwenzela ngufake ngujoyinise nje lapha. Yini vele kubusathane lokho kulisonto lobusathane urikwenza kana? Akusilo isonto lobusathane lela. Akusilo yazi lapha akusilo isonto lobusathane siyeke. Akusilo kodwa isonto liclean nalo lela ngoba manje amasonto amaningi abantu abasonta kuwa amaningi nje awo angaphansi kwayo le Freemasons. Serious? Ngingathola ukuthi impela indaba ngoba ngizwe ukuthi iyajula lento le, wena uyibona usufikile ukuthi okay
senza kanjena ke la. Emkhulu asivale ne uzongitshela off air ukuthi ngubani ngifuna ukuyiza off air Hayi ayihluphi. seyivala ne Hayi akuhluphi. asivala all right, make sure you do the right thing, you like, you subscribe so hlangana kodwa ngehlelo lizako.